Sanibona ngelilanga ke enye indoda yaye nomakoti wayo nje noma ngathi nje yaye nonkosikazi wayo ngoba base bekhulile vele. Indoda ke yasiba nensolo ukuthi ey makoti wayo unenkinga yokungezwe endlebeni. Indoda yayisola umakoti ngaso sonke isikhathi nje ukuthi uwumuntu onenkani ongaboniseki. Njalo mabexoxa nje bahlala bephikisana. Njalo mabexoxa bayaphikisana. So iyabona indoda ukuthi yazi lo mngami lo unenkinga yokungezwe endlebeni. Manje ngingamtshela kanjani ukuthi akezwe ngoba vele sizohilizisana sizoxabana. Aya vele indoda yacabanga ukuthi ayihambe iye kwadokotela. Hambe ke kwadokotela ifike ishendele emabhentshini kuze kufike i10 layo ke ingene ngaphakathi bese yamtshela udokotela ukuthi cha dokotela angizile ukuzovula ifayela nani nginenkinga kamakoti lapha ekhaya. Akezwa endlebeni akasezwa nje unenkinga yokungezwe endlebeni. Manje ngimfunela medication ukuthi yini engamlekelela ukuthi siyifake lapha endlebeni kuye ebese eyasizakala. Bese dokotela hayi singamsiza kodwa imithi kayifani mhlawumbe ngobunjalo noma ngokugula kwakhe mhlawumbe usegula kakhulu ufuna umuthi ostrong mhlawumbe kusekuncanyana nje usafuna umuthi nje olula mhlawumbe akakabi serious kakhulu. Singenza kanjani ukuthi sithole ukuthi usegula kangakanani? Bese dokotela ke iplan lithi ke awuzama ongcono ukuyobala amagxathu ubusondela kuye ubuzama ukusho something kuye ubone ukuthi uqala ukuresponda mawususeduze kangakanani bese uyabuya ngitshela ukuthi hayi bese kusele mhlawumbe amamitha u5 amamitha u4 noma amamitha amabili ukuthi ufike kuye ngizobe sengiyabona ke mina ukuthi unalenkinga esidinga umuthi ostrong kangaka. Hayi ihambe indoda ihamba nje ikhukhumela impela ukuthi hayi inanti iplan iyoqhamuka nje isimthela ngalomuthi ebusuku mayiselela ngoba maye ngahle imtshela ukuthi nanku umuthi awuzwe endlebeni bazoxabana uzothi mayiselela umakoti imcathamela indoda imthele endlebeni phinde futhi imcathamela indoda imthele mhlawumbe naku lendlebe enye aze abe right ngoba yayitshela ukuthi uzonqaba maye ngahle bexoxa ngoba okunokuxoxisana kubalulekile kwesinye isikhathi. Ihambe le ndoda ke ifike nje iqhamuke ngasekitchen uhleli umakoti lapha ya sitting room uyathunga waye umuntu othungayo umakoti ngomshini ethunga umakoti iqhamuka ngasekitchen ngasemva kwakhe obuhleli ubhekile besithi how ingane ayikabuyi esikoleni kusho le ndoda isengasemnyango nje kitchen ayi izokuthe inya iphinde iqhubeke kube ngathi isiyagamanxa umnyango wekhishi oqhamukela sitting room iphinde ibuze futhi hawu ingane ayikabuyi esikoleni na hayi kuphinde kuthi nya iphinde isondela impela izimbuke nje impela eduzane kodwa iqhamuka ngemuva ingane ayikabuyi esikoleni na hayi kuphinde kuthi nya sibuzo kwesithathu koka4 ibuza impela isisithi ayibese emahlombe akhe ngoba isiyabona ukuthi hayi kusho ukuthi ugula kakhulu lo muntu ngempela sengisondele kakhulu impela maye ngahle ngezwe la kuyoba impela kusho ukuthi ugula kakhulu sengiyotshela udokotela ukuthi anginikeze lo yamuthi ka severe noma ukuthi sekubucayi kakhulu. Ithe nje isigama nje yathi awu ingane akabuyi esikoleni ayi wavela waphenduka umama hawu usho ukuthi namhlanje kubi kakhulu ke namhlanje kubi kakhulu ngano kwesifo nje ngikuphendula mina manje ngithi cha abakabuyi kusho ukuthi kubi impela kubi ngiyazi vele mangithi awuzwe endlebeni baba sizoxabana. Yavele yahlehla indoda ngoba ihlehliswa yini ishawa amahloni ishawa uthashi idliwa unembezo ukuthi all along kanti umuntu onenkinga yeindlebe iyona indoda akuyena umakoti akuyena unkosikazi. Yaphuma yahlehla yama estebhisini sasekitchen yaphumela phandle icabanga liduma ikhanda ukuthi izobuyela kanjani dokotela iyomtshela udokotela lenkinga ebengithi ngikhala ngayo endlini in fact ikumini namagxathu ayo futhi ngiyawazi ukuthi ngiqala ukumuza unkosikazi mase ngisondele kangakanani. Kunabantu ke lapha ezweni nje abanenkinga kodwa babona ukuthi inkinga ikubo basola abantu ngaso sonke isikhathi. Kunothuthuva nje likhona emsebenzini uyibona ungasathandwa umphathi wena awusathandwa ocolleague bakho awusathandwa ngisho na isecurity esangweni yindlela oyiphethe ngayo wena ucabanga ukuthi inkinga ikubantu kanti inkinga ikuwe.
ngoba ayikho into ebhlungu njengongakwazi ukubona inkinga ukuthi kuwena ayikho into ebhlungu njengaleyo usuku uyoziyophoseke wena ngoba imvamisa abantu ababoni ukuthi inkinga ikubo nasenkonzweni esontweni kunomama obani onongazwani nabo kunobaba obani onongazwani nabo kunobani ongazwani nabo lapha esontweni ubone ngathi ibandla liyabheda kanti umuntu onenkinga lapha ebandleni uwena ihamba lento kulandele ngisho emndenini ekhaya awuboniseki makunomhlangano thizeni womndeni wena osusa umsindo makunomsebenzi wena osusa umsindo makunomshado wena osusa umsindo noma ngabe kunalopho uhlobo lomcimbi ugcina ngathi wena uyacwaseka uyabandluleka ngathi uyenyanywa kanti inkingi kuwe kunabantu abaningi abatshela izinto eziningi ngathi noma sebetholile amaqiniso ukuthi akunjalo ababe besabuyela kuwe bezokutshela ukuthi hayi all along bengingaboni bengithi wena wrong kodwa sengithola ukuthi abantu abakukhuluma kabi naye le ndoda ayisabuyela udokotela iyosho ukuthi hawu dokotela ngihlala ngithi umkami unenkinga inkinga kimi le ndoda ayisayi kumakoti iyozendlala sithandwa sami mama weingane zami isikhathi esiningi bengilokhu ngithi wena obhedayo kodwa namhlanje sengitholile ukuthi inkinga kimina ngoba ungezwa ngubuza kanjena nje bengifuna ukufunela umuthi ngithi wena onenkinga but ngisengaqhubeka ngiyowuthatha umuthi ngoba sengibona inkinga kimi ngawe sengithola inkinga ekimi bengithi ngenza experiment ngawe nkosikazi ngase ngiyathola inkingi kumina bayovela lapha abantu abanjalo abayokwazi ukubona ukuthi ngisephutheni ngisho emgwaqeni abantu bedrivisana kabi akekho oyayiphumela obalicamfu wethu ngiyaxolisa mina ngingena irobot livulile kuba lo foko nje ungiyeka yini akekho umuntu ofuna ukuyivuma iphuthu uthi likuyena imndeni eminingi kangaka nje uyibona ichitheka nje ubone umuntu elokho eshintsha amadoda sethandana nale seyayiyeka kanti amadoda kanjani seqomenye kanti amadoda kanjani seyayiyeka useqomenye indaba ikuyena uyowashintsha amadoda uyoze yongena egodini ngoba uhlulwa ukubwenza ukuthi self introspection ukuthi kanti yini kangaka ngalahlwa ngamadoda kangaka mina yini ngamithiswa abantu bangishiya mina ngoba nginjani namadoda kondoda engakwazi ukuhlala nje nomuntu wesifazane sebehlale nje inyanga embili entathu sehambile umakoti sinentombi entsha futhi sahlala nayo sehambile futhi umakoti yini ayibona ukuthi inkingi ikuyona isola abantu besifazane abangoma sihlalisane nayo umuntu wama divorce nje uyakanwa seyadivorce uyakanwa seyadivorce uyakanwa semxoshela umfazi yini uyitshela abantu besifazane bayabheda kanti inkingi ikuyena sukunenhlanhla mawukwazi ukuthi esimeni thizeni enkingene ekhona othuthuveni olusukile ukwazi ukuyicheck ukuthi hawo ngaba kusimina yini engidale yonke lento ngoba noma ngaliwa noma ngaxabana abantu ufuna ukuqala uyicheck wena ukuthi kodwa kusimina yini engidale lenxaka ekhona lenkinga ekhona and okubhlungu wes ababe besabuya bezosho ukuthi bengitshela ukuthi uwona inkinga khona abantu abanenkinga ngisho ethumela umuntu ucela ukumlift abantu banqaba abantu hayi ku right bayakubona ukuthi hayi wona uyitshela abantu bayabheda ngisho ukuthi abalifting check yourself do a self introspection ukuthi ngisho ngabalift abantu bayanqaba why abantu bengaboleki ngisho imali kimi why abantu bengezi kimi why inkinga kuwe asishigibeza wonke umuntu okhona emgwaqeni kodwa sibuze nami esethi umuntu hayi mfowethu uzoncana njengenyawo yini le dialogue abantu bothana kanje ulift yini onto yam-offerisha umuntu abonga ngoba bayakwazi ukuthi umuntu onjani abanye basaba ngisho ukuboleka ngisho imali kuwo ngoba bayakwazi ukuthi umuntu onjani nokuboleka ngisho ithuluzi nje lasegcikeni leli asaba ngisho ukuboleka ibhalo umuntu kuwo ngoba bayakwazi ukuthi umuntu onjani sometimes wokuyibheke wena ukuthi inkinga ayikho yini kuwe sometimes ngaba abantu you can find yourself ukuthi umuntu onjani sebenzisa bona abantu sometimes ukuyitshela ukuthi abantu bayabheda kodwa at the end of the day ugcina uthola ukuthi hayi all along imina ebengibheda eminye imizi nje ayakheki ingoba umama akuvuma ukuthi avume ukuthi uyena obhedayo angilambi wangithatha ekhaya ngalambi mina kethi izindla yinethi kithi yini uhlulwa uyibona iphutha lakhe shemsebenzi noma ngangixosha noma ngahamba mina umphathi nje umkhuzile nje ngane ngisho intombazana beyikhuza nje bomndeni ukuthi hawu wazala kangaka lokho kodwa lokhu zanele walokhu uqhulule nje ingane ka4 ngoba bahlwe wenzani sepost status egxipha umndeni nje inonsense umndeni urabishi ngeke uzoba urabishi njengomndeni bambuze ngoba uyena uhlulwa kuyibona ukuthi uyena onenkinga bekumele abasekhaya bembuze
kunalokho uyadikile uhambe soyihlalela emqashweni. Baningi abantu abangazi ukuthi inkinga ayikho kubantu kodwa inkinga ikubona. Ake namhlanje ukuyicheck ukuthi inkinga ayikho kuwe. Siyabingelela nganzakwethu-ke kule khasi lethu Umgosi. Sicela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu ucofa subscribe button kule channel yethu. Ewe nganzakwethu-ke lana kumaphathanisa ukhuluma indaba enkulu yokuthi iqaqa kalizizwa ukunuka kwalo. Noma-ke futhi enye indlela yokubeka ukuthi ngane zakwethu indlu yegagu iyanetha. Ingakho ethi kakhulu zibheke wena ungabheki omunye umuntu kanti ingcabha isele nawe. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda sihlangana lapha kwi-comment section sizuvula ukuthi wena uthini ngalolu daba. Siphinde sihlangana nawe ividiyo elandelayo. Danko, bye.